Sanibona bafethu, uMroza van Dam lo bayamazi abaningi. Ngicela ukufakaza noma ngifakazise ukuthi esekhona ama-page anjengo-Instagram elakhe uMroza akuwona amapokoza. Likhona i-page lika-Facebook, uyena uMroza lo okhulumayo, akuwona futhi amapokoza. Kanti ukhona futhi laphana ku-WhatsApp, uyena futhi uMroza akulona ipokoza. Kanti uma ufuna ukumfonela uMroza futhi uyakhona ukumfonela enambeni ethi 079 6246 906 udlulise ofuna ukusho. Ngiyabonga kakhulu bafethu.